Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like video ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esiyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ekuzona ke ezimnyama iOrlando Pirates ke udouble velayo kuthiwa ke Orlando Pirates njengoba ke siyakulona ke iwindi lama transfers ngenyanga kaJanuary kubiwa ukuthi ke Orlando Pirates kunabadlali engase ibolekise ngabo iqembu ekuthiwa ke izobabolekisa kulona iyona iChippa United. Okunabadlali futhi ke beOrlando Pirates abaningana esingabala uGoodman Mosele, Sphelo Baloni, kube uyena ke uAbdullahi Moriko kanjalo ke nomfana lapha uMagugwane osuka kuyona ke iMDC yalo ke ibhakabhaka iOrlando Pirates ke impela kubiwa ukuthi ke kunabadlali ke futhi ababili engase ke ibabolekise kuyona ke iChippa United. Umdlali lapha i-right back lapha kuSiyabonga Ndlozi kanjalo noSinoxolo kwayiba angase ke abuyela kuyona ke iChippa United ngokweloan from lapha ke iOrlando Pirates okuyi advantage kuyena ke uSinoxolo kwayiba since iOrlando Pirates yamthenga kuyona ke iChippa United. Okusenabadlali ke abaningi abajwayele kuyona ke lapha iChilli Boys. Impela ke iyona update engiyiphethe ke njengamanje like ivideo usubscribe kuyona ke ichannel. Mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethele ama transfer news including nama transfer rumors kweBetway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la nisale kahle.